Mina Zonda Magwala simakade samakhosi angaze nje ngingibukazele, angikaze ngikujikele mina. Angikaze nje ngikujikele. Into engakhetha ukuyenza ngakhetha nje ukuyeka ukukhomba indlela ngenxa yokuthi impilo yami yayisikwi risk kakhulu kanti ngangingavikelekile. Ngakhetha nje ukuthi ngiyeke bese ngihlonipha nje ngoba wena Zonda Magwala wawungakwazi ukungivikela ngesikhathi ngidinga iprotection, ngidinga isecurity, awukwazanga ukungiprovide. Nangesikhathi ngilambile esiswini ngidinga ukuya ngasethunjini, awukwazanga ukungiprovide. Ngaphoqeleka ukuthi ngiqhubeke nokusebenza umlungu kodwa impilo yami ikwi-risk, ngithungathwa, ngifunwa ngapha nangapha, abantu bengifuna ngama-AK47, abantu befuna ukungibulala, benga besho ngisho ukusho bephuma inqina bengithungatha iSouth Africa yonke baze babuya ko Cape Town, bengithungatha ngisho koLimpopo baze bayobuya eZimbabwe bengithungatha. Izingane zami zayekhala ubumaye maye, umfazi wami wayehlezi nje ekhala, ekhaliswa ukuthi useyangibona mina ukuthi ngisendleleni ehambayo, kodwa ngikaze ngikujikele simakade, akaze nje ngikujikele mina Zonda Magwala. Mina ngawutshela uZulu ukuthi nansi indlela, uZulu wakhetha ukulwa nami. Mina ngayikhomba indlela, ayikho inhlobo yeyimfihlo engingazange ngiyidalule ukuze uZulu ezobona abuyelwe ingqondo, kodwa uZulu kunokuthi abone wavele wabona mina njengesitha. UZulu wangithungatha umhlaba wonke, uZulu efuna ukungibulala. Engibulalela njalo, engibulalela ukuthi ngikhomba indlela nje, ngoba ayikho into etheni engangiyenza. Ngangidalula amahlazo ngapha bese ngikhomba indlela la ingakhona, ngangidalula iy'mfihlo zamanyala ngapha ngiveze ukuthi abukho ubukhosi la, ubukhosi nabu ngapha, bese ngiyikhomba indlela. Kunaloko kwenziwa njani? Ngafunwa nkalo zonke, ngathungathwa yonke indawo, kwathiwa ngiyabulawa, kwathiwa ngithunywa uphuthu, kwathiwa ngiyanqunywa, ngafunwa ngama-AK, ngafunwa ngama-German Mausen, ngafunwa ngamabhazuka, kwandiza ama-helicopter, ngifunwa ngamabhomu. Ngifunelwani njalo? Ngifunelwa nje ukuthi ngidalula amaqiniso, ngikhomba indlela. Angikaze ngikhulume against uZonda Magwala, angikaze ngimgxeke uZonda Magwala. Nangamsukwane sengidecide ukuyeka ukuba vocal in support of uZonda Magwala, kodwa ngikaze ngibe yimbuka. Angikaze mina ungibone sengenza ama video sengithuka uZonda Magwala, ngoba naku sengiyahlonipha nangapha. Ngakhetha nje ukuhlonipha nangapha, ngakhetha ukwehlela ngezansi ngenxa ye safety. Nangempela ngayi achieve into engangifuna ukuyi achieve, ngaba safe. Konke nje engangifisa ukuthi kwenzeke empilweni yami kwenzeka. Okwakustakhile ngesikhathi ngisavocal in your support Zonda Magwala, lokho okwenzakalayo uZulu akangamangali, ngoba uZulu wayekhona ngidalula yonke into, wayekhona kundiza amavidiyo lana lo ethuka usisi wakhe ngonina, emthuka ngoma wakhe amzalayo uma wakhe. Ukube nje mina ngizosebenzisa uma wami ukuthuka usisi wami ekhaya emagcekeni obukhosi, zonke lezo zinto uZulu uyazazi. Namhlanje uZulu uzenza iphukuphuku, ugxeka lo muntu oshuthe ivideo. Ubekumele enze njani umuntu oshuthe ivideo mangabe sekhathele kuliwa naye waya? Bekumele azafe, bekumele azafe lo sisi lo oshuthe ivideo. Uma ngabe sekhathele, kudala ehlukunyezwa, kumele azafe. Nilo nithi ushuthelani, uyishuthelani inkosi? Kumele azafe yini lo sisi lo? Lengane yabantu le kumele izife na? Ngoba naku akufanele ishuthwe inkosi, kumele izife yini ingane yabantu? Ingakuvezi ubuhlungu ephila ngaphansi kwabo. Kumele ingane yabantu ingakuvezi ubuhlungu esikhathele yibo, ngoba naku kuzothiwa benziwa inkosi yenu. Ningazozidakelwa nini, ngazosidakelwa nini, ngazodlala nje ngalwasisi. Loyasisi naye uzelwe, uyingane yomuntu, naye uwumuntu, uyayideserve irespect kanye nokuphila. Ngeke umuntu azafe kulokuthiwa hayi, inkosi kumele kuhlalwe phezulu kwezinto. Kuhlalwa kanjani phezulu kwezinto ezihlukumeza abantu? Kuhlalwa kanjani phezulu kwamanyala ahlukumeza abanye abantu? Hayi, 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 Zulu, ayingeke Zulu. Cha, sizoqhubeka ke sihloniphe singomakhanya, ngoba phela sanquma ukuthi sizohlonipha, kodwa sithi thina asikaze siba amaxoki, asikaze futhi siba amambuka. Selo sayikhomba indlela, asikaze sijike. Ukuthi nje sakhetha ukuyeka, kodwa ukujika asikaze sijike. Sakhetha nje ukuhlala phansi siyeke, ngoba sase sibulawa. Bengithi anginikhumbuze nje lokho okuncane Zulu, ukuthi khumbulani ukuthi sisukaphi njengoba sesila. Dankie.